Uma ngathiwa nje ima enkantolo phambi kwa wonke umuntu uthula ubufakazi ngo-Akashi, ungakwazi ukwenza lokho? Mina ngingamanani ombani mangase yena Jeze kuphela. Bathandekayo abahle, nangu umuntu wesifazane omuhle ukudlula umhlaba wonke, umfazi oqotho, unkosikazi uMithi Akashi Malhotra. Ngizokunikeza noma yini oyicelayo. Ngilifuna lonke iqiniso. Kuzomela uvume onke amaphutha wakho wenzile. Usuwenza ukungcola obubi kabi kunayini, kanye namanye amantombazana amaningi kabi. Vuma onke amaphutha akho njengamanje, bese uyahamba uyoyinikela emaphoyiseni. Umthetho wakho utheni Mithi? Wazi kahle kamhlophe ukuthi yini lengikhuluma ngayo. Kwanele Mithi, kwanele. Usufike ekugcineni-ke manje, Dokotela Akashi Malhotra. Amaphepha esehlukanisa. Bukela uhambo njalo ngomsombuluko kuya kwisonto kuStarkhanya kuphela.